Sanibonani guys, igama unqobile niphuthela amazivela ekwababa angomhla ka-15 July. Hayi umndeni waMkhize guys uyawodloka. Lawo-ke amazwi-ke kaMhlaba awatshele uZwelakhe. Kunjalo ngampela-ke guys ngoba wonke umuntu bekade evuka ekuseni andiwaze nje. UZwelakhe bebuka iy'thombe zomndeni ezashutha ngesikhathi-ke e-announce ukuthi iMkhize trucking isizoba iMkhize Logistics. Hayibo, nangu noNhlanhla ushaya ama-push-ups. Uyabona ukuthi akazenzi nje, kwenziwa umzi wangedwa. Nangu umawakhe nobaba wakhe ngale nabo babukana emehlweni, abazi ukuthi bathini. Ngapha unkosikazi wakhe uMhlaba uhambile ekhaya, khala ibhungezi. So nje kuthe kusanjalo wabuza uZwelakhe ebuza uNhlanhla ukuthi ngabe ngampela ukahle njengoba uhleli ekhaya. Wathi ngikahle bhuti. Wathi kodwa kuzomele-ke umtshele ubaba wakho. Wathi cha, ngeke ngikwazi ukumtshela bhuti. Ngicela ungangixoshi futhi ngoba ilona kuphela ikhaya engamukeleke kulona leli. Wathi ngiyakuzwa bafo, kodwa ngifuna wazi ukuthi mina anginayo ubaba. Futhi nje kade ahamba emhlabeni wami ubaba mina. Ngiyafisa mengase kuthiwa nginikezwe ithuba nje manje lokuthi-ke ngeke nje ngispende usuku olulodwa naye. Hawe ma, lelo thuba ngingalithatha ngilibambise kwey'khali zaMantungwa. Ingakho ngithi ungamlahli ubaba wakho, mfonele, ukhulume naye, umtshele ukuthi ulaphi. Bazise nanokuthi-ke at least u-safe ula ekhaya, okungenani, kodwa ungawulahli umndeni wakho. Guys, nangampela-ke wenze njalo uNhlanhla, wasenda nje imeseji esendela uma wakhe ukuthi hhayi uphephile ule kaMavovo kubo kaZwelakhe. Guys, uma kaZwelakhe-ke ube ukuzwa ukuthi uZwelakhe uyaqhubeka nokuthi uNhlanhla ahlale laphaya. Hhayi, wangayizwisisa kahle leyo ndaba. Washo ukuthi yazi Zwelakhe, ngiyathanda khona ukuthi uNhlanhla abele ekhaya. Uyisibonelo esihle kuMusa, kodwa uyamazi uma wakho njani. Loya muntu wesifazane unochuku kabi. Meke weza ukuthi indodana yakhe la ekhaya uzofika la azogomboqela leli khaya phansi phezulu. Uyakwazi nawe lokho. Wathi hhayi bese ngimtshelile uNhlanhla ukuthi abazise abazali bakhe. Wathi noma kuthiwa kunjalo angiboni ukuthi yiselihle ukuthi ahlale la uNhlanhla. Guys, ubeqinisile-ke ngoba le umlayezo ube ukufika nje efonini yakhe uma kaNhlanhla. Hhayi guys, umane waya kuDumisane. uDumisane ubebhizi-ke ewasha imoto. Wathi baba sizomlanda nini uNhlanhla? Wathi uyikhombisile ukuthi uzenza indoda le khaya. Anginaso isikhathi sabantu abanjalo mina. Mekuthi useyindoda akahambe. Wathi baba kumele siyilande indodana yethu. Uyazi ukuthi ilaphi? Wathi ilaphi? Wathi le kaMavovo. Wathi kaMambokazi. Wathi ehhe. Hhayi-ke guys, siyazi sonke-ke uDumisane naloya mama hhayi abazwani, manzi noparafini. Thumelile-ke unkosikazi wakhe ukuthi ahambe eye laphaya kubo kaZwelakhe yomlanda uNhlanhla. Uthe nje sasegeyidini kwaqhamuka yena uMambokazi. Washo ukuthi hhayi, ngizolanda indodana yami uNhlanhla. Wathi hhayi kanti khululeka, kusakubo nala ekhaya. Angahlala nje, azizona izinja thina sikhonkothani futhi asilumani. Wathi cha, ngithi ngizolanda indodana yami. Wathi njengoba ngisho-ke uNhlanhla ukubo nala kusayikubo. Guys, la makhosikazi lawo u-2 yebo wona aganile kaMkhize. Hhayi kodwa kuzwana sophinde guys, sophinde bezwana. Hhayi akupheli-ke lapho. UZwelakhe-ke uthe esabhizi ezenzela i-paperwork lapha emsebenzini. Hayi bo, kwaqhamuka uMhlaba ebhocobele guys, kubonakala ukuthi I'm sorry. Uthe mengena wathi bhuti, hhayi ngize la ngizozehlisa, ngizozithoba. Yeyi uyawodloka umndeni bhuti. Khuluma nawe nje, unkosikazi wami uhambile ekhaya. Angazi nokuthi uyobuya nini. NoNhlanhla naye futhi ugxoshiwe ekhaya. Uma nobaba nje bahleli bodwa. Wazithulela nje uZwelakhe engathi akukho lutho alizwayo. Wathi ngiyacela bandla bhuti, ngikukhulu ukuzithoba. Bengicela ungixolele. Wamane nje wathi uZwelakhe kune-meeting ekumele ngiye kuyona. Waqeda wama lapho. Wazibonela-ke uMhlaba ukuthi mekuthiwa kune-meeting akumele aye kuyona uZwelakhe kumele agudluke endleleni yakhe aphume ahambe. Mane wasukuma nje wahamba wamshiya kanjalo uZwelakhe. UZwelakhe enyiphile ebusweni ukubonakala nje ukuthi ngisho ukuba khona kwakhe uMhlaba lapha e-ofisini kuyamnyenyisa. Yo guys,
Kuthe kusanjalo-ke kwafika usibari wakhe ogane u-anti wakhe uHadebe. Hadebe-ke ungomunye wabashayeli bama-truck. Ubezosho ukuthi khululeka mfana wami, ngiyazi kona baningi abakuphoxile kodwa mina soze ngakuphoxa. Washo kuzwe lakhe ukuthi hhayi, ngiyazi malume, yazi wena omunye wabeyingcosana engibathembayo manje. Wathi ngeke kubhekisele phansi mfana wami. Wathi ode elikhulu-ke manje leklayenti enkulu ekumele lihambe namhlanje ubani ozosidrayivela. Wathi ngilifuna ukulibamba mina mathupha mndodana lelo ngoba akusafuni manje amaphutha. Wathi ngiyabonga kakhulu baba uHadebe. Wathi khululeka. Nangampela-ke guys, lo balume lo kwawuyena olidrayivelayo-ke leli truck leli ukuthi ahambise leli ode elikhulu. Guys, kuthe kusanjalo-ke nje sisendleleni i-driver eyiculela kubonakala ukuthi vele lo msebenzi umkantshubomvu kuwona kade awuqala ukudrayiva i-truck nje akusiyona into eyinkinga kuyena, akusilona iqathe elimbindayo. Kwamane kwaqhamuka-ke isixhanguxhangu so-driver ophuze shayela nje ephuze utshwala ubonakala nje ukuthi ngampela hayi bo, lo muntu ucwile ey'nkambeni zikaFaro, hhayi kancane, but uyadrayiva emgaqweni. I-truck-ke lakhe lo malume uHadebe limane lahlangana nayo leyo moto zatholana phezulu guys, wagcine eyisa ngaseceleni i-truck eyoshaya esihlahleni. Khombisa khona-ke guys ukuthi ngisho ezama uzwe lakhe, hayi guys, hayi ziyamnetha kubi guys. Uthi uvika lokhu qhamuke lokhu, athi uvika lokhu uqhamuke lokhu. Manje nje njengoba nje esazi ukuthi khona iy'gebengu lapha enkampanini, wayexosha iy'gebengu, i-truck-ke manje ode elikhulu selimane lashayisa emgaqweni. And I'm sure uDumisani uzosizakala ibhadi, uzosho ukuthi ngasho ukuthi lo mfana akufanele ukuthi-ke arane le khampani. Le khampani kumele ngabe iranwa yimina, buke ungixoshile nendodana yami, i-truck manje siyaginqika. Yo! Akupheli-ke lapho guys. Uzwe lakhe-ke umenyiwe usibari futhi wakhe ogane ukhethiwe udadewabo. Wathi akeze uzoshawa nje umoya kancane baye lapha emzini wakhe-ke bayodla ngoba ukhethiwe uyalishaya ibhodwe. Ameme nobahumi-ke kube mnandi kube njaya. Wavuma kuzwe lakhe eya nje ey'hudula kodwa kubonakala ukuthi akekho emodini ukuya ephathini. Wafika-ke khona bandla kwamnandi kwakuhle nekhanda lathi ukukhohlwa ukuthi kuney'nkinga ey'ningi laphaya kaMkhize. Jabula nje akazi ukuthi kuney'ndaba ezibuhlungu azozizwa ngekudala zokuthi-ke i-truck hhayi impela-ke ekade belihambisile nomalume wakhe uHadebe, hhayi selimane lashayisa, and I hope akalimeleke kakhulu ngoba phela uyena yedwa oyisithenjwa laphayana, njengoba nje abaningi sebephoxeka kangaka enkampanini. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.